Yebo moyelo mama. Njani? Ngiyaphila kunjani mama? Akho nto nakuyo. Yebo mama. Tata namhlanje ndizobulela into endenzeleyo. Amen mama mina ngiyakuzwa. Ngicela ukukuxelela uba ngexesha uthi mandizise ibhegi yokuthatha isikhwama beningakukholwa. Kunjalo angithi nawe nje uzela ngokufakaza le ndlela ngikusize ngayo ke. Imali yakho tata ndiyithathile ndayifaka ebhankini. Ndandizixelela umshini uzayibuyisa. Hayi akuna nkinga mama. Akuna nkinga lokho mama. Le nto ngifuna ukubonisa ngayo ukuthi vele nje umsebenzi ngiyaweza mama. Tata ndifuna ukuthi namhlanje uThixo mawusikelele imali ingenele ebhankini ayiphumanga. Amen. Tata mncinci lo 5 million ondinike yona ngicela ungiqhubezele phambili undinike more than that. Amen ngizokwenzela lokho mama mina ngikhona nje. Ndiyabulela tata umzeliwa kakhulu. Amen mina ngikhona nje mama njengoba nje ufika kwakho. Nabanye abantu abaxakeke njengami ndiyabanqwenelela ukuthi mabeze kutata umzeliwa. Amen. Bazoncedakala. Amen ngizobasiza nabo noma bakafika noma bese ngikhathele tata ndifuna uzibulala. Hayi ungasifaki lesinqondo leso zokubulala mama mina ngikhona nje izinkinga zonke ezophela mawuhlangana nami mama. Ndiyabulela tata umzeli uThixo makakusikelele. Amen. Inkosi ke tata ngicela ukuqhwabela izandla. Nansi imali endikupha yona. Akuna nkinga mama. Inkosi tata ndiyabulela. Amen. Ngiyabonga nami mama. Inkosi ndiyabulela. Amen. Ngicela ukubuza ke tata umzeliwe. Yebo mama ungabuza mama. Nakuwe ndikhanyise nge-35,000. Kunjalo ke u-35,000 uwona okhanyise ngawo vele. Ndingakwazi ukubaxelela abantu beze apha kuwe. Akuna nkinga mama noma bani ungakhona nje uthi umlethe ngayo kumina. Esithi umuntu unehafu yale mali ungakwazi umnceda. Hayi lokho nje mawungabe uyangifonela nje angwasize before asuke lapho akhona nje. Hayi ngakhona ukumenzela lokho mama. Enkosi ke tata ndiyabulela. Lokho mama makungabe umuntu uqalekile vele nje ukuthi nje udinga usizo uyena nje uzokubuyisela emva komsebenzi esidani. Enkosi ke tata ngizobaxelela abantu beze kuwe. Amen. Ndiyabulela kakhulu tata uzeliwe. Amen mama nami ngiyakhumbula nje ukuthi ukuthemba kwakho. Amen nami ngiyakubongela nje. Amen. Ya njengoba sengila ngize uzokhuluma la phambi kwabantu ukuthi makungabe udinga usizo amanamba azovela lapho escreen uwona nje ukhona uzofonela ke mina ke vele nje ukuthi usizo lo noma yini le njengoba ngishilo nje ukuthi noma yini le muntu uqalekile ngayo ke nje uze kumina uzokusiza ke noma yini le udinga ngayo ke khona umuntu makungabe userious ngidinga abantu ba serious la ukuze ukuthi nawo baphumelele njengale ndlela baphumelela ngayo abanye abantu so ungakhona ukuza kumina ke noma ungangifonela uconfirm nje ukuthi ubaba Zeliwa lo okhulumayo yimi vele nje ngikhulumayo kuze ukuthi nawe nje ukholwe ungifonele ngevideo call or ezongifonele straight call uzwe ayothi ivoice yami iyafana yini njengoba sekugcwele nje igebengo singazi nje ukuthi siwezani ngempilo bona nje basithemba nje ukuthi hayi banyanga kodwa abahaze lotho so njengoba kufika kwami la ngizela ukuze ukuthi nani nibone lento engiyezayo vele nje ukuthi into ikhona nani nizokhona nje ukuthi thatha namleze inamba umkhanyizo le ngiyeza ngayo u35,000 lona okweza umsebenzi ukuze ukuthi uphumelele imali iqala u10 million kuya phezulu makungabe udinga 5 million ichoice yakho leyo ke but mawuphumelela kune lokho njana umkhokhelo wami uyangikhokhela wona ke but lo 35,000 engikhuluma ngawo ke awona umkhokhelo lo ke imali ukuthi umuntu mawuqala umsebenzi uyakhanyisa ukhanyisela konke kuhambe kahle ke asikhanyisele igabala baba asikhanyisele ngamala baba kodwa siyakwenza konke kuzokuthi umuntu aphumelele abe naye nje ukuthi umuntu uqinileke ngomzimba naye afike kumina nje noma ngimsise efonini mawungabe uyahluleka ukuhamba mina sengikhona sengilana ke nje uzongifonela ke uzongithola amafoni atholakala lapho ke yonke indlela ozokwenza ngayo ke mina ngikhona mawunoma online ngizokusiza ngayo ke umuntu uyaphumelela nakhona futhi imali izongena endlini okanye imali engena ebankini lapho kuwena ebanki lakho iyona futhi izoreport noma efonini izovela nje uthi imali seyikhona njenga u10 million rand kuyaphezulu le uzokhetha ngayo ke ukuthi udinga malini ichoice yakho izoba iyona ukhetha kwakho mama mina ngiwezelele ukuthi nje wena ungithembe mina ke nami ngiyawenza lokho ukuthi nami ngikuthembe wena ke sibonane siwenze lo msebenzi noma ngikwenzele efonini mina nginankinga noma ungafika kumina noma ngingakusiza efonini as long as uthi wena udinga usizo mama as long as uthi baba nje wena usizo uyathola empilo yakho iqhubeke ihambe kahle njengale ndlela bahamba ngayo abanye abantu impilo zabo amen